Amen bazalwane. Siyabonga nje kakhulu baba uNkosi. Siyabonga Bishop. IBhayibheli like lasho nanomthandazo omkhulu athi usiphe isinkwa semihla ngemihla. Uma mawudlile awuxakeki. Kodwa uma ungadlanga uzolohamba ukhononda. Ongadlanga noma eyirobile ukudla uzohamba ikhononda. Besidla ukudla komphefumulo. Yabona njengoba bafowethu babona behlabelela kangaka babomlifi basuthi ngoba badlile kwazwakala. Uma kungazwakalanga uzobona ingakho ngithe ubaba uMayisela bengibuka ngazi ukuthi ushonelwe kakhulu. Kodwa manje ngoba usedlile uyabona ukuthi ukhona umlilo. Amen bazalwane. Ngenzela nje ukuthi ke singadideki lokho kwenzakalayo ubabushabango bekwenza. Ngithe mangizwa nasemini iviki lonke lokulahamba babuMayisela balokhu besho abafowethu belokhu besho ukuthi ubabushabango uzenzele yena iprogram. Washo ukuthi akafune into eziningi, ufuna nje abaholi baphe abantwana bakaNkulunkulu ukudla kwemihla ngemihla. Emva kwalokho ke bese beyazingeza bazalwane. Ngoba siyakholelwa nakuloko. Ngicela usondele baba wethu umdikoni. Ndlela sondela sinikeza ama-announcement.